Njalo-ke ngomsombuluko siveza-ke imisebenzi kaShembe-ke neyidala-ke ukuthi abantu bambize ngoNkulunkulu. Well, yiyo-ke inganekwane yonyazi. Thola-ke nosisi-ke ohleli phansi-ke ebanjwe-ke yitshe leli likaShembe liyinganekwane esilibona-ke ngathi liyinganekwane. Ebanjwe yilona ubusuku bonke kwaze kwasa-ke. Nokwazeke kwalanyulwa ngokuthi akhishwe-ke ngamanzi abusiswe yilona unyazi kuleli tshe anamathele kulona-ke. Asazi noma kade ezoganga yini. Well-ke asike sibone okunye. Well-ke kuthiwa-ke siyofakaza esikubonileyo. Lana-ke kwakumhla ka-22 Julayi 2023. Nami ngangiyongenisa umdedelo ngangikhona. Iyona-ke reason yenza ukuthi abantu babe yinqwaba kanjena laphana ebuhleni bamaNazaretha. Iyona-ke imisebenzi eyenzeka phambi kwawamaNazaretha. Ngakho-ke makwenzeka lokho asisathuki thina ngoba into vele sesiyijwayele eyenzakalayo. Well-ke siphakamisa-ke imisebenzi-ke yonyazi-ke lwezulu-ke njengomholi okuwuye onamandla owenza zonke lezi zinto. Copy-ke lo mama akasukumanga ekwakhe embhedeni. Akasukumanga futhi noma esehla etekisini, kepha usukume esefikile laphana emagcekeni asebuhleni. Futhi nonyazi lwezulu alimbonanga naye lo mama akalubonanga, kodwa-ke wasukuma. Amen. Well, iyona-ke reason-ke yenza labantu-ke bathi uShembe-ke uNkulunkulu-ke. Well, bazolokhu benitshelile-ke nakuma-comment ukuthi uShembe uNkulunkulu. Well, see you Monday. Please subscribe to my YouTube channel.